Asiyezweni laseNkosi emva kokumukela lesambulo siqhamuka enkosini sibukele udokotela ekuseni ubaba Dineo ezingaphambili. Amen. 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 Ngokukhulu kusithoba ngiyacela ukuba sihloniphe incwadi yabaseThesalonika bokuqala lithi we should give honor where the honor is due. Livumeleni bathandekayo ngibingelele ubaba uNgema nomama sibashaya izandla ngegama lika Jesu. Haleluya. Sibingelele ubuholi balenkonzo engaka babungema novalo ngalesi prophet engisizwayo ningumuntu kamoya lesakhiwe sizayo akumelanga sisifake isitina amelanga kube nobonda amelanga kube nebonda ngoba le ndawo eniyakhayo incane ingakaqali lo mfula uqalile and umfula mawuqala uletha amafloods ikhukhula uqalile bingelela bathandekayo ngesikhathi bonke abagcotshwa ingcebo nezincekazi kaNkulunkulu ngokuya ngezikhundla zabo egameni lika Jesu Nkosi yethu ngicela nabo sibashayele izandla ngicela ukubingelela bokugcina isithando sami iflower yami igearbox yami istop sami samalahle i-engine yami mayiphila
okhulekelayo ngicela shalom amthi izandla ngegama likaJesu. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi. Bathandekayo, angizikuchithela isikhathi, kodwa ngicela utshela umakhelwane ukuthi makhelwane siyehla kule ntaba sizoyehla ne-impartation khona ugogo kumele uphume usulelekile kulo. Kwi-Old Testament umuntu owayenoqhobo wayengahambi phakathi kwabantu ngoba uqhobo lalikade lisulela. Khona uqhobo esiphuma nalo sithi kule 5 months ka-2024 kuyenzeka izinto ezingenzekanga ngoJanuwari, ezingenzekanga ngoFebruwari, ezingenzekanga ngashakalaha. Uyavama ukuvela ekugcineni ngoba nasethuneni likaLazaro wavela sekegwatshiwe. Uyavama ukuvela ekugcineni ngoba nasemshadweni waseKhana wavela iwayini seliphelile. Uyavela ekuhlanganisweni umhlangano sowuyophela uthi ungaya khona awamileyo uNkulunkulu wezinto zokuphila. Ayangakhonya koshaka ilangakhoshakala bahaya ngiyadiklela sebelikamoya kulo 5 months osele akwenzeka izinto oyothi nawubuka 2024 uthi ngempela akushiya ananamanga akukhulumayo ananamanga uthembakele othembisile abayando ilamakashiyando ikhathala mahaya ngicela uthi impartation kulokhobo oyohambana lekhaya nabawasiyo bayongangana bathi akusiyona indodana kaJehule yiyo, bathi isandla sikaJehova sihlezi phezu kwakhe. Iyadiklela kuleweni kulo 5 months ka-2024 Thixo yenzinto, Thixo yadiklela, Thixo yenzinto. Alamadokoyanda shondekelia bahaya nila makoyando ziyata gishonane kinga ebayithi kinga uyatuvele tabela ithi nolwandle namlalela oshandala nikapahaya nikefaya nolwandle namlalela. Alifana ngesikhathi sami kodwa mina benginabuyifunda Nkosi asiyeke ngicela uthi impartation le professor Phumela ngiyahleka ngithi uNkulunkulu kantweni umtshaya ngoba umlayezo uNkulunkulu anginike wona uthi we are stepping into the season of favor. Now amazwi ayaphuma nami ngihamba nomngane siyaphuza kula manzi, nami ngihamba nabantwana bami siyaphuza kula manzi, nami ngihamba nebana ngoshaya akekho esingishiyayo. Ngiyadiklela kuwe ukuthi kule ntaba kule 5 months
Ifaith isomlandela bayathi unenyanga uthi vele ikhona inyanga enkulu ikhona la ogama layo linguJesu umlulamiso omkhulu ngiyadiklara ungathi ungabaphumakhelwane ehlombeni uthi favor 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 ikatana higher favor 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 ngiyayikholoni favor into zakho namhlanje zayenze kungathulukanga ngoba favor ayamathokopayakho ngimemezela ifavor ngidiklara ifavor. School. What to preach by one? A teacher explain the truth. A preacher proclaim the truth. A prophet declares the truth. Gmail, we are free. Now we ministry. You are prophet. He has declared for the 5 months. Genesis, akahlekisa uJehova uyahleka njengosana owathi uJehova uhlekisile nabakuzwayo lokho bayohleka nami selukvala abantu bayahamba ngicela uthi angistephi ngiyangena kwisizini yefavor sisayilensa ngama-voice athi ngeke siphuze sonke develi uyayelaye amazulu avumile uma yena khulumile sihamba bezwi alishiloyo ikatona yokokosana yamemezela ifavor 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 I decree favor. Jesus, Father. Whoa. Could be favor. Could but where to get a man? What is favor? Umusaka Jehova unganele uyobizwa naKhosi ngiyaxolisa ndabezitha ngixolele baba ukungakubingelele isithunywa sisuke savuka ngiyaxolisa ndabezitha ngiyaxolisa thina abantu baseGoli hey la yena ngivele bathi uphuza kopha umfula athi ngiphuza kumfula wempompo thina eGoli sithi siphuze empompini ngiyaxolisa ndabezitha ngixolisa ngicela uthi favor sons ngicela siya kumahubo 102 verse number 13 kapha yondo khona abantu engizobatshela nento abayibiza ukuthi inzima namhlanje ayisekho nzima ngoba ifavor ifikile ngiyadiklara empilweni yakho nezinto wayikhulekela zale ngathi ayiphendulekanga namhlanje ifavor idonsa impendulo in the realm of the spirit iletha in the physical ngiyabusisa ngegama likaJesu ngithi hamba udlondlobala ngithi hamba ubusisele abalwa nawe uJehova nakalwe nabo abaphambana nawe uJehova nakaphambane nabo ngiyayimemezela ifavor.
le favor siyayikhulula nakulaba abangabazayo bathi manje ikhona into nje ngoba seyikhulunyiwe ayenzeke abusisiwe abakholwayo ukuthi ngabashilo uzokwenza ngiyadiclare ngegama likaJesu ifavor phezu kwakho ngiyakhuluma ifavor phezu kwakho. Over 102 verse 13 funda Thembi uzovuka uhawukele iZiyoni ngokuba sekuyisikhathi somusa wakho kulo. You shall arise and have mercy on Zion. Uthothova nemezele ukuthi intaba sisabuya emakhaya. Hayi ukuthi uJehova bekelele, hayi ukuthi uJehova bekekhona, kodwa amazulu ayaphakama athi namhlanje isikhathi sokuhawukela kweSiyoni, time has come. Ngiyadiclare phezu kwakho isikhathi somusa lesi, isikhathi sefavor. Ngiyadiclare ngegama likaJesu noma bengeza bebaningi bayoza, they shall come as one man, but they shall scatter in seven ways. Ngimemezela ifavor, ngiyayidiclare ngoba kuyisikhathi. Read the place. Uzovuka uhawukele iZiyoni ngokuba sekuyisikhathi somusa wakho kulo. Sekuyisikhathi sekuyikailos. Izolo umprofeti umsina uthi faith is a title deed. uJehova wathi no more extra time. Ukuthi namhlanje sibambe title deed, sibambe kailos time, siphuma nefavor. Ngiyadiclare empilweni yakho ayisebenzele ifavor, ayilwane ifavor, ayiphakamisi ifavor, ayikwenza uhlale namakhosi. What is favor? In favor. One, favor means to find grace in a person. Almost a turner in grace and doing. Ngiyadiclare ngentaba nezitha zakho nalaba abangafuni uyolwela yibo bayothi le document ayikwazi ukuphelela amashelfini le-organization ayikwazi ukufakwa phezu kwekhaphe. Ngiyadiclare ngegama likaJesu izitha zakho ziyabusisa ngenxa yefavor. Yini favor? Favor is to be shown deep kindness. Wayehleli uDavide esihlalweni sakhe sobukhosi, wathi kusakhona yini emzini kaJonathan ayemadoda ngikhathaza engamenzeli musa. Ifavor ngiyadiclare namhlanje iyakulanda ebhuqwini, iyathatha umfakazi ikwenza ube yi-giant. Usakhona na? Haleluya. Kuthiwayo ukhona kodwa usonathi pha kukamabili, the place of rejection. Lapho abangani amagama bayasho khona, kodwa ifavor iyadlula kwi-rejection. Ithi ukhona wamile
ukhona wamina ucela usengaphambili angane nesitulo sakhe kwathi ukhona kwathi sikubabakile kwathi wamlandeni waba umusa ushow kindness Joa yaluka batu kwani yaitaki favor ifela lana batu sebekethile ngawe sebathi siyamazi sazi nabazali bakhe kodwa isikhathi sokuthi umusa kaJehova ukuhambele Walanda Mephibosheth wawa phambi kwenkosi wathi nginjengenja phambi kwakho ngicela ingubo yakho nkosikazi walanda ifavor yenza abantu balanda ama-table short not just table short kodwa ama-table iy'ndwangu zexabiso samakhosi what you are from today uyodla nathi isidlo se-breakfast isidlo se-lunch isidlo sesapho ukhwalile uyinyoka kodwa sibonga la le-table cloth ngoba ifavor iyawavala amadola wethu iyavala ukulimala kwethu iyayivala rejection yethu favor iyayikhulula for your life tshela umakhelwane makhelwane usathane wenza imistake wangabulala nakuJehova ukulungisana ifavor uyasha athi ukhona bakhe abonakala udla nabantwana benkosi athi ukhona bakhe abonakala ngizothiklela namhlanje ifavor kaNkulunkulu iyakuthatha bagcina usegeyidini bayakuthola ebhodroom bayakuthola kwi-decision making meeting uyababizwa kuleso favor uyangena ngaphandle kwebribe uyangena ngaphandle kwetshotsho uyangena ngefavor uyabathatha abampofu abathintithwa thulwini abenze bahlanyoloshayanda ngiyaprofesaya let the favor of the Lord ngithethe umusa kaJehova phezu ifavor yenza bangaqualify khuluma ngefavor khona abantu engizobaprofeta nefamily yakini ayinakwa uma kunemicimbi ayibizwa ngoba ilapha phansi benze kahle banirejecta ukuze uJehova angenelele angathi kusasa unje yithi kodwa nababheka uphakamisa izandla uthi nginjenjenje akubona ukuhlakanipha kwami akuwona amandlami kodwa it is a favor of the Lord. Ngiyakufana ngizalothi favor favor iyathathwa kuye nefamily edelelekile kuye nefamily abathi kuyo akuzophuma next year akubona uJesu bathi khona into engone eNazaretha engaphuma nayo ngiyadikhala namhlanje
we-KZN mina noMthobe Nicholas Bhengu baphuma la Richard Ngidi baphuma la William Duma baphuma la Job Khiliza baphuma la namanye amakhawa sendulo KZN ni uMthobe kodwa ngizodiklela namhlanje amandla enu ayophindwa kathathu iyamanje yenu yophinda kathathu ibusiso hayabashandala haya ngiyadiklela ngegama likaJesu uNkulunkulu akanibusise. Number 3, yini favor? Favor, the preferential treatment. What you say, the move? What you could not think was Ikulam Testino Sanama Ushaya move City Master Project Atama Botigatai Amanagam Amatinya Masme He has declared that Romanic it's right by Bonamada it's right by Manifesta it's right by the Pesquapo it's right by Usundesa it's right by Fuleminyamo it's right I put them in the Fula Napalwesikaza interviewing them on what one love and a fan in a body. He has declared his favor. Let's wait on an apple. Let's wait on a circle. Let's wait on the apple. Let's wait on the apple. Favor. Favor. Woo! Favor. Thanks, oh Father, and God with the favor. The favor for the football. I easy. You might never qualify. The favor, young man. If we never forget that, the faith for never put David, Sister Mirenes Kasami, God from the First Chronicles chapter 28, verse 4. Listen, First Chronicles, the Chronicles of Anna, chapter 28. Get him any favor. I form of friend. God perfect person. If I don't call, if I don't Makaya, Makaya, if you are no mother back near declare, we are 5 months. We are 5 months. Only if you sold your home. Low and bees. Long the yellow lion for 5 months.
walithele sefavor kune-5 months uyosho ukuthi ngempela esimkhonzalakalala koseli wayengadelodwa Israyeli ngiyanakasela ifavor. Funda ngifunda ngisonami ku-TikTok. 1 Chronicles chapter 28 Verse number 4. verse 4. Nakuba kunjalo manje uNkulunkulu kaIsrayeli wangiqoka endlini yonke kababa ukuba ngibe inkosi kwa-Israyeli. Noma kunjalo. Abafundi beBhayibheli bathi uDavide akayena umntwana noma he's not a last born of a brother yale 7 kusoma theology bathi watholwa ngapha nesizulu bathi yivesandla hayi sikhathi uyise emthuma ukuthi ayolusa izimvu akamthumelanga to the highest mountain wamthumela to the lowest valley ngoba lapha kunamabhubesi lapha kuney'ngwenya kanti akazi ukuthi umuntu onefavor mawuthi uyamlaza umfaka esikolweni eyothi kusasa kwangilungela ukuthi ngihlutshwe ukuze nazi iy'miso zakho ngiyathiklelwa ifavor iyokwenza ukulala amabhubesi ifavor iyokwenza ukulala iy'ngwenyapha. Funda sisithele uzothandaza manje. Nakuba kunjalo uSimakade uNkulunkulu kaIsrayeli wangiqoka endlini yonke kababa ukuba ngibe inkosi. Bangizwe manje. Banganabaza. Bangangalikhoknazo kodwa le. He's a prophet. Against the servant and your illustrator. Get the prophetic action. Otuyanishe kwasinakaza ngibibishela. Shaya phansi. Inkosi yakucibishela kathathu. Wathi uyonqoba kathathu. Nami ngiyadiklara ngegama likaJesu. Usabuyela ekhaya. Ifavor namhlanje. Ifavor kusasa. Nsuku zonke zokuphila kwakho. Favor. Fundele. Ngokuba ukhethe uJuda ukuba abe ngumbusi endlini kaJuda, indlu kababa, emadodaneni kababa. Bebakhona baba nyaka. Yes sir. Yes sir. Amajoyinti bekho. Othi favor. Iyavamisa ukusebenzisa okudelelekile ukuzijabulisa abahlakaniphileyo. Ngizodiklela emthandazweni le favor ayingene kuleyo bloodline. Le favor ayingene egazini lakho. La uhamba khona kuthi favor. La unyathela khona kuthi favor. La ubhana khona kuthi favor. La yaboshanda nabakhuyanda ilabaziyato noboshanda because of favor. Ngiyadiklela empilweni yakho umusa kaNkulunkulu uyaphendula. Kunemithandazo owayithandaza namhlanje iphendulwa ngefavor. Ifavor yathatha u-Esther oyenganabazali yathatha intandane siyambonga uvashile ukuthi uhambile.
uzo Esther yathatha intombazana enganamazane nayinomalumakho uModekhayi bamlangana bangena boqala inkosi yakhe bangena besifike kodwa kuthiwa nakufika kunumber 5 unumber 5 is a number of grace izwi lithi amehlo weNkosi athe mbuku Esther u-Esther wathola ifavor ngiyadeclare egameni likaJesu bonke ababukayo bayabona ifavor simelana nomoya wesichitho simelana nomoya wamabhadi simelana nomoya wesinyama sithi umusa kaJehova uyakulandela uyakulwela uyakuvulela ulwandle favor ngicela ukuvala ngicela uthi favor Exodus 3:21 in this card ithi I will give these people favor in the sight of Egyptians, and it shall be when you go that you shall not go empty-handed. Ngiyadeclare ngakufaka ipetroli yakho usetabeni ubuyele empty-handed. Hayi ngiyala ngikhulula ngela izayi imali engazazi ukuthi isegameni lakho. Hayi abashanda ngibaphumoya njalo babakufonela iyadivert ikhona ingene kwabanye. Ngibisa ifavor kuleyo phone call, ngibisa ifavor kuleyo email, ngibisa ifavor kuleyo office. Ngicela ukuthi ngegama likaJesu waseNazaretha isandla sami siyobusiseka angeke siphume ngiphinde singaphethanga lutho. Ngicela ukuvala kuneyigaba ezimbili zefavor. Ukuba nefavor noNkulunkulu ube nefavor nabantu. Namhlanje ngizoprofeta ayisuka madoda khona abantu engizobatshela yabona le position abayibekele omunye lapha bathiwa sisihleli phezu kwawo besilinda ama-election angene sifaka abangani bethu. Ngiyayibopha in the spirit akuzuku-occupya muntu ilinde wena akuzukuhaya bashayataka akuheye bateka maziyatho izwi lithi abanye bathemba iy'nqola zabo abanye bathemba imikhoto yabo thina sithemba igama likaJehova siyayideclare ifavor siyayirelease ifavor egameni likaJesu. Favor. Ngicela ukuvala. Favor. Lesha. Uskaze, ngicela le bayila kuzosebenza namhlanje. Jesus. Niyavala babusa. Ubasa. Khona abantu abesebethandaza. Jesus. Khona abantu abaphethe imali yakhe abakuboni. Jesus. Bayadlula ngoba emoyeni. Khona abantu abaphethe ikhiya zendlu yakhe abakuboni. Ngoba ubosiwe. Khona abantu abaphethe ibhazali yakho abakubone. Ngoba wena umbosiwe. But favor iyayisusa iveni
iyayisusa ivela uSawuli makabusa emva kokuthi uDavide ulala uGoliathi akathi ubani uDavide uthi indodana kabani le ngicela ukusho kule ntaba yasemsebe my spiritual father akafundanga indoda yangizana nevangeli ayinayo ngisho standard 3 kodwa khona into anayo athi wathi ikhulule empilweni yami kwasuka isonbozo umhlaba wangivulelela namhlanje i-America iyangazi iLondon iyangazi i-Australia iyangazi ngoba kunendoda enganyathelanga khona kodwa yakhuluma izwi. Favor. Yeah, announcer. How you announcer? Yeah, listen, favor. Jesus. What man calling you? What you are? I'm running up on top. I don't call you on top. Ukona lo ngathi ziyalalaza angaphathi mic kuthiwa ukhona ungaphula wona kuthiwa muphi baningi wangobo bathi ukhona angabambi mic ehlabelela khona into yehlala ngiyathi kuhlala ngegama likaJesu ifaith izokumemezela usayobheka ekhaya ifaith ayimemezela ayimemezela ekhaya ayimemezela emphakathini ayimemezela imalini ayimemezela kuko ngicela ukuthi faith Jonathan